Yabo lo lemzana umbola lo. Uma kuwukuthi udlisiwe, uma kuwukuthi udlisiwe umbola lo yawazi ukuwupheka uwuphuze. Ngizowuphosa lapha. Iqinile. Hmm? Iqinile. Mhm. Ngisho vita. Iphuma kanzima kunodaka. Okay. Angalimila la kunokhona khona udaka. So yena kugobho lo. Okay. Omnyundo. Msundu. Yabo lento le. Uthola ukuthi bakushaye ngelento uzana impethu. Lento ehamba ngaphakathi emzimbeni. Okay. Babekushaye ngalento ehamba ngaphakathi emzimbeni. Uyayithatha lento uyishise. Ubese uthola lazi igama lalesihlahla ngiyasikhohlwa. Kodwa uyakushisa lokhu ukugaye kube insizi. Umuntu umgcabe la. Okay. Izinhlanga mhlambe zibe u zibe u9 uma kuyindoda. Okay. Zibe u7 uma kuwumama. Okay. Bese uyamkhothisa. Okay. Kuphela yonke leyo nto lokane engathi uhanjwa izinto. Okay. Ukuthi izinto ziyamhamba ziyamhamba ziyamhamba. Noma ngabe yakuphi Noma eyakuphi. or uyithola endaweni so or ensimini or Ensimini. kanjani. Yeah. Okay. As long nje uthole yona. Okay. Yabo. Okay, sibeke la. Sizophinde. Iplant lakhona ngeke liphume noma ngalitshala ekhaya. Lingaphuma but fanele utshale la kunamanzi. La kunamanzi. Eh. Okay. Ngoba- And then uma liphuma liya Liyaphuma nje kube ngathi okay. ithanga eh. Inkinga manje lo esumba la ngiyawubona ukuthi mdala. Ya mdala ngoba uyabonakala ukuthi Mdala lo sumba la. Yawazi unsukumbili. Mhm. Maybe ngiyawazi ukuthi ngibona isihlahla sakhona ngoba sibiza ngamagama ahlukene. Bayafuna. Nathi Toka wawate. usho ngendaba yemvula uthi yanethwa ifoni. Ngiyacima, Ngiyayimisa. ngiyimisa. Lona lelo bhathi. Khona lapha.